Sithumele ama-security basikade. Asikasiyeke. Asithuleni manje sifake number 3. No number 3. Siya number 3 manje. Esathi bakwethu number 3. Isibeke. Animacha. Apha makhwela. Kikiza. Apha bangakubo. Number 3. Number 3. Isibeke. Umoya bandayo igama leqembu alijike lize ngemuva lizosayina. Ngiyaphuthuma phela. Umoya bandayo. Siyasha. Umoya bandayo, please.
lapho kuphi? Umuntu ongekho lapho kuphi ngempela? Eniba WhatsApp, enibabuza ukuthi baphi? Nithi ziyabuya lapha eKarisfontein. I-player